grateful ukuthi ubambelele kwi-success yakho endala. Khona abantu mfethu aba-depressed njengamanje. I'm not a psychologist, but let me say this. Khona abantu aba-depressed, ushawo ukuthi wathi ekhipha i-album yokuqala noma ingoma yakho yokuqala yahlukanisa unyaka. Wathi ekhiphe esibili esengena e-studio manje use-under pressure cause usefuna ukukhiqiza enye ingoma ezohlukanisa unyaka. Athi uyayikhipha ingoma engabe ngisho naku-top 10. So it happens mfethu ukuthi ube kwi-mountain peak. Mountains and valleys ube kwi-mountain peak uNkulunkulu enze something great ngawe, but from that kube khona ukuthi kufanele wehlele ezantsi. uNkulunkulu ufuna ukugibeza enye intaba, but before uNkulunkulu ekugibeza enye intaba kuzomela wehle intaba okuyo. And abantu abaningi yabalimaza lonto. That's why ithola ukuthi sinabantu abaningi ubambelele ekutheni mina mfethu uNkulunkulu wake wenza something great, ngake ngarana ibhizinisi elikhulu, mina mfethu I was once kwi-position ethile. Akasabuki la ekhona ukuthi uNkulunkulu is still at work. And kube ngazi ukuthi manje where I am, God has rejected me, or he has deserted me because I was once kwi-mountain peak. Abanye abantu mfethu balinyazwa ukuthi khona abantu engibaziyo mfethu, and I'm not undermining their pain. Psychologically ushawe ukuthi kubo e-primary bamfundisa kuma-multiracial schools. High school bambuyisele ey'koleni zabantu. So I was once at the mountain peak, manje sengikuma-valleys. And leyo nto mfethu iyashaya. Ngicela ukudlula mfethu kulento. Mhlawumbe ngisalapho Vuma, ngike ngabona abantu aba-gifted mfethu